manje awusho jizi thina mfana utheni kuwena nkathi umshela lo dodo womfana kwethu manje athi usazocabanga ngemini 5 days. uyibo uzombela ngisho nosuku Mfethu enansi inyoni nginoxhaka mntaka sibambe lenje. yini manje Estaban mamezelani noma ufuna ukuvusa baba umthanda ngezandla emkoto ukhipha ifoni wena asikho isidingo sokuthi nazi icathuni ngiyanikeza icathuni hamba la hamba usijwayela kabi la wena. Lapho bongo ukaqela sibemshaya Ngingekho. shame. Always news okhuluma ngithinta amafu. Nene lethanda amafoni la. Ngeke lawo Facebook nabanhlanyisayo yini? Awumbuke lo mntathu sezowaqothwa nasekhanda ubhizi no Facebook. Manje sasifunda sonke nje. Bona usafunda? Ya ngisafunda. Hayibo kanti iyakwazi nebar lena. Hayibo mfethu yabo wena ngithi usafunda mina ngibhizi umsebenzi angiphazamisa wena dotini manje sicela. Ngicela ngisiphi mpaka bandla sekanye bandla. hey mwanam right Oh, Nisha, 100% on top, like Nicki Minaj, poison. Nicki Minaj Yeah. hayibo yabona ngizokutshela yabona kwami isingisi angisifundi nje ngalesi sikhathi angifuna isingisi la kwami mina ungifusekele nje please. Hey, go on, ngifuna ukukhohlisa emakhaya. Phela akufani wena ufika kuqala eThekwini. Uyazizwa kahle uzothini vele uzele uzongidelela la kwami yathi ngizokwenza ngizokulapha ngempama ngoba ngathi uyangigulela. Hayi ngola, ngiyabona ngathi umile ngithi uyothenga idrink uqeda ukoma. Hayi awuhambe uyithenga le drink isani ngoba vele usuyibona sengathi wazi kakhulu nama hamba indaba labafana. Mandisi ngizwile kuthiwa le ndoda yakhe kushiyile izole eklabhini ngakutshena uyazazi ukuthi unjani uyazazi yabona nabo maphindi iphenti inkinga yini niyisa anizazi uyayibona hawu indoda yakho uThabiso indoda engakufoneli wakwayizwa lo nto niyajola kodwa wena ufonelwa hayi ungangitsheni nalo hlama wena awangitsheni nje mfethu kahle leyo vele ngisazombamba ngifuna induna ipetula uzoyipetula ezize lonke induna wathweka kabi futhi yena uzostripha ake ngcono labathweka uzomstripisa yena imini ngiphethe la uzonqoma ngenkani kuleka uzonqoma ngenkani nangempama futhi ungangiqoma nangempama kona kodwa ukungiqoma uzongiqoma noma wakho uzoyithola nami engafuni usungiqoma nobaba wakho wena uzongiqoma ngenkani kodwa wena ngeke ngidlale mina wena ungangijwayeli kabi hayibo. Nation cross on the yeah, you know it. Oh. Ngicela washela ndo. Ah yeah. Wato ngicela washela. Ah we. Ay ngicela washela oh. Ay ngicela washela na. Ngicela washela ma. Ngicela washela. Hayi futhi yonke yenzayo emakhuluma nomthini. Angifuni. Hawu. Angifuni. Hawu.
Buka phela kancane. Kanti ungathi ngithe angifoni. Hawu. Mfana bo. Hawu. Please. Angifuni. Hawu. Hey, banelishisa kanje. Yeah, yeah. That's okay. Yeah, yeah. That's okay. From the first time I heard it every day. From the first. Somncane. Ngiyaphinda. Wadlula into sisibakho nje wena. Usahloniphi wena? Ha? Awusazi manje phuma vele. Phuma esikoleni. Isikole ngasisikhathi. Isikole kunini siphumile nizobala lesikhathi. Ini ukhulumeke sikuvuthuze manje. Hey. Ayikho into zechaza lo yini phuma phela. Phuma phela lesikhathi. Isikhathi khona manje. Isikole siphuma lesikhathi. Usenzile imali ima. Khona faya la hamba lapha sikubonile namba nopha. Akalo thile lapha osenzile ima. Hambi la ezizongivuthuze lo jwayela. Sijwayela wena. Sijwayela. Anazo uzomshaya kancane lo wena usenza. Hambi sinendaba lo. Hambi mshayela unyoko. Sinendaba. Jwayela kabi wena. Kanti usisijwayela usithatha kancane. Ayasijwayela lo inkinga yakho usenzile ima. Simbonela mfana. Nalento yokuba umfazi makukhona uma xa semshaya ujwayela abamtshela singawujwayela kabi nothando. Yazi ukuthini nje ifethi ave simashele ndabukweni fethi bese sibhanile fethi ayikho leyo nto Isimashele fethi. namhlanje mntasela eMauritius fethi la Limpopo Awusawina ke namhlanje ubona lo kumele simthwekise siboye sinqabana impilo. yena sikhothele Hayi bo, sikhulukazi. Awuzawuzwa yini? Ngomfuna ukuza ngempama. Ngishayela baba lempama kanje, izonginikeza ifoni, azonginikeza ifoni. Ngiyafuna ukuza ngesikopho yini? Senginike isikopho sempama. Ngalesela le phone le wena. Futhi wena uyathweka. Bola ebhari bathi nezinqengana phela uthweke wena. Hey cheese bola ebhari nezinqengana naphela uthweke wena. Hey buka. Yasibuka uTuruzile kudlala. Ayidlala induku fethi ayidlala kancane fethi ayidlala induku. Ayikho le. Hey wena. Yini wafika ngo440 wenza kanjani wena ukhutshoba? Yamba, ivela konke. Ekhaya. Alekho lemnyama. Ubani loyo? Isikipho simnyama ephathasana nesigqoko ekhaya. Ubani lo sekubamba inkunzi? Ubani lo? Amantombazane. Yo. Awuqhaze futhi. Alekho ibhulu lemnyama. Eyiletha. Nesikipho simnyama. Angishaya ngempama. Ima kahle wona kuyona yonke lento uhamba ifoni nemali into oyibonile nje impama. Hayi impama lapha baba. Ima awuma ima kanjalo bhuti impama ima. Ngithe amantombazane ima. Hello Cocomelon. Aw, cupcake, my double juice. Wena on top of the old mom. Alright? Ngiright baba wona unjani? Ngiright, angithi nje ngifuna ukuhlupha nje. Ungqoke namhlanje isando sami. Ayisona sami ngifakile iteke lemhlophe ibhluka leleda nesikipho esimnyama nesigqoko screen ekhanda. Indaba baba buzelani? Ungabusaqhuba sando. Ngizobona ntambama mama yes. Okay Cocomelon. Ngizobona ntambama. And ngiyalazi vele nosisi wakho hard workers. Uyazi nje asilali ngaphandle mntwana. Ube right Coco. I love you. Ah okay mama. Hayi. Angiyazi into yakho futhi. Hayi. Hayi. Wakhuluma ucinga basewahleka ithe. Yini? Impama yathi isishisa kanjani le mpama lezo? Hayi. Hayi shothi ubheki uyayishaya impama. Baby. Hayi ukuthi uyayishaya impama. Ulapha.
Cha uyayishaya impama hayi. Yazi hayi uyayishaya. Awuthi ngibona hayi uyayishaya impama. Lengxabano sinayo dali uyazi bangowena dali awu mina ngisakuthuli ma uyaza ngikuboni lengxabano sinayo dali uyazi bangowena dali awu mina ngisakuthuli ma awuyaza